Hayibo. Hey! Yabeka baba. Uyayizwa leyo nto, ayizwa untshuntshu. Hey washo kamnandi uduma kahle madoda egubuka kuloshuni wakhe kule album entsha shashashasha umfana ayikhiphile. Hey, wacula kangaka uduma kahle wafuthi yazi ngizwa. Ngishaya uvalo, hey cishe ngamelwe inhliziyo wafana mangabe ngizwa leli icwecwe uyikhiphe nje zambili noma zantathu nje asinonosele ngazo ukuthi gabi ngeyithente. Hayibo, uyayizwa kodwa leyo nto. Hayi mhlawumbe uyashiya ngeke. Hayi ngeke mhlawumbe uyavalelisa bafowethu. Hayibo. Yabona sebekhiphile abaculi ngibazwile kodwa yabona mengizwa le ingoma kaduma kahle. Hayi ngeke. Mhlawumbe kusamele ngibalalisise nalabo abantu. Kodwa abafana bakithi angikho lapho. La ngikhona gila kwipolitiki kaMaskandi ngisazoveza amafayela njengamanje ezinto ezenzeka la endemini kaMaskandi. Nginibingelele bese ngiphinda nginamukele kuyona channel lena ngempela esenza kahle kakhulu ekuthuthukeni lapha ngokulethela izindaba zikaMaskandi ehlabahlosile usuku nosuku. Igama usibone siqole kuhle kwambeje kuyona ichannel lena ehamba phambili isikhathi kwenzeka ama production usazala indaba zikaMaskandi ezihamba phambili neshisayo ngoba le show lingenazo indaba zalo usuku nosuku. Namhlanje siphathele zona kafowethu ngizoveza indaba yendoda elilasta lapha esizakhele isigcwagcwa esithi igcwa ikakhulukazi kubalandeli bakakhuzani nabamanye amaqhawe ngani na ngenxa yokuhlale igceka ikakhulukazi ukhuzani Dlamlenze umfo kaMpongosi entweni ukhuzani azenza lapha emculweni ngomculo wakhe ukhuzani nje awenzayo insizwa le ihlale igceke. Ukhuzani useka qhamuka phela amahlandla mhlawumbe azi abamabili ezama ukukhuza lesihlava esingene kulensizwa sokuthi ihlale igxeka umsebenzi wakhe. So lensizwa kanjalo namakhothanqoko ayo lapha ku TikTok le mfokazi bathi sqiniseko umfoka Mvelase uke wenza ulive wakhe ngicathi beku live asanda kwenza nje umushasha lapho khona Dininda khona ukhuzani Dlamlenze umfoka Mpongosi osukwini la izolo lapho ukhuzani Dlamlenze umfoka Mpongosi kade ezihalalisele ukuthi uwine iaward ye-Best Maskandi award of the year. So ukhuzani Dlamlenze umfoka Mpongosi uyahalaliseleke inkundleni zokuxhumana lensizwa ya TikTok lapho ke egila khona imanga lapho khona umhlaziyi khona ehlaziya khona iqiniso iphinde ihlaziye amanga lapho ke fike yathi mangabe ihlangene namakhothanqoko ayo abahlale beshayela ihlombe abahlale bethi ovuma zonke mangabe usiqiniseke ekhuluma ubeke lapho esecacisa ukuthi ukhuzani Dlamlenze umfoka Mpongosi le award ayitholile ayakayideserve inhlobo noma ayimfanele neze ngoba uma sikhuluma ngama album angonyaka odlule aphumile achitha akakhuzane noma ashaya ekakhuzane singabala ekasikweletu. Ukhuzana ngabona lutho ku-album yasikweletu wabala uMenzi umfoka Mabizela wathi hayi ukhuzana ngabona lutho kuMenzi Mabizela kule album yangonyaka odlule. Waphinde wazobala laphana uduma kahle umfoka Nkosi wathi cha ukhuzana ngabona lutho. Kodwa abafowethu angifuni ukuthi ngande ngomlomo kuhle nibheme nikholwe ngoba ivideo iyona le enginiphathele yona antele ngoyobo nasinazi isiqiniseko sokuthi ubani othengisa kakhulu. Yabo? Ngoba yabona mfowethu ama-CDs abulawa lento yamagolide umsoco wayo yalinyazwa ukuthi abaculi bayayidayisela umculo wabo. Yabo? So vele kubona yebo banawo amagolide ngendlela abanawo ngawo but asinaso isiqiniseko noma amagolide angempela noma amagolide okudala kodwa ekugcineni kosuku mhlambe futhi banamagolide amaningi ngoba la bantu bayadayisa serious bayadayisa la bantu athi uyathenga umsebenzi wabo kodwa uphelela la angithi manje basuke beyidayisela bona ngezandla ale umculo awusadayisa itolo yabo abasakhona ukuthi abantu balapha laba abaphathelene nezinto zomculo betrace amalokhuza ama number of sales abo ukuthi ahamba kanjani ngoba bayidayisa ibona abalokhuza bayithengisela bona ngezandla kudayisa induku. So kukanjalo mnewethu ukhuzani lilodi igolide wazivezela lona umthandeni mabili azivezela wona
yabo ongenzeka ukuthi wona ongenzeka futhi wona babe sadlala mhlamba ama games abo but mabili amagolide wazivezela wona amagolide naleli linye khwale linye leli owathi walishaya lelo wathi walishaya album ingakaphumi usayikhumbula lo golide le hayi suka hamba manga kuyenzeka lokho simona kuyenzeka ngithi kunama pre-order i-album kakhuzani ungathola isinegolide nje ngokwama pre-order yini seniyithengile nje kwakusafika lento yama pre-order simona igolide kungakwazi ukuthi shaye ingakaphumi album kuma pre-order ya manje inamba vele ayisekho objective lobusho nje siqiniseka ukuthi ama-CD angasathengiswa ey'tolo i-pre-order smaro ungakhona ukuyishaya angithi ngathi even ko-YouTube sekunama pre-save uyakwazi ukupre-save ingoma uthola ukuthi ithi iphuma nje ivele igijime kwi-million into eyenzakalayo le i-technology bafowethu isikhathi sikusona hayi kodwa khona into objective manje vele yokucheck ilona inamba yiyo online funeka ku-Spotify okungenani-ke mhlambe-ke engaba noma mhlawumbe iye koSamro bangakutshela ukuthi ukhuzani kunamagolide angawalandile yabo nje ijele linama-platinum laphana elokhuzaneni linama platinum laphana kolokhuza ey'nkundleni lapha ko-YouTube nako-Spotify izinto ezokufana ilando lokhuza ukhuzana izona zinto lezo ey'phathekayo ey'phambi kwamehlo ethu esiyibonayo udayisa kahle ke bona online udayisa kahle umthandela ukuyimali udayisa kahle online this year khane eqala organize indlu yakhe ulate kodwa uzoyifica mabe nga-organize bona mabe ngaba nje organized bengayifica akekho late leya ngoba iParis ifuna ukumkhavela iscore iyamphoqa ukuthi ahleleke ya iyamkhavela iscore leya ngoma iyona ngoma le ezomkhuphula impela nje hayi yona izomkhuphula hayi mina ngisasho bafethu ukuthi noma sekuthiwa nje basithanda singathandana isiwunogwaja kagesi sekungaba ukuthi phela laphana akusabantu bakamaskanda kuphela abathanda leya ngoma ishaya cross gender leya ngoma ya ngibona lethi mubi kamnandi ikubani manje ikubani 1.8 ehe ngicinathi lapho mpela yes kodwa hayi